Yeah. Ah, ngifuna ukubonisa abantu. Unibabonisa uba wenzeka ntoni pha. On wakhile? Okay. Isihlabathi nisithathile nisifakile na? Ayisincane lesihlabathi. Ya, ngingathatha nonsande sona nxa. Faka la. Yeah. Yeah. This is a dead carcass, neighbor fit. This is a whale, ne? Bukani. Yabo? This is a whale. This is a whale, Buffett. Ne? It's a dead carcass. Nakhu la. Akunuki kunamasimba phakathi. Yo. Boke, let me try and get close, ne? See? Nali ithambo lakhona. Ngabe usuyabezwa? Ethi ke solanda amafutha enkosazana. Na umkhome. Mangithanda mina ngathatha amafutha omkhome right now. Right now. Hayi kusasa, hayi next week. Manje ngingawalanda nawo amafutha omkhome right now mangithanda. But because I'm not that type of a healer ozokhuluma ikaka okhuluma izinto. Yabo. Now umkhome right now. Ima wait. Right here. Right now. See? Now it's a fucking dead carcass. Nayi. Book. Nali ithambo yabona? Thambo nani? Where are we? See? I'm not alone. Book. I'm get. Right here. Mina ngifuna ukwathatha amafutha omkhome. Bese I've got a reference point. Now ngiwathathile nakho live manje kubuka wonke umuntu. Wena othi unamafutha enkosazana. Cela usenzela nawe the same please. Nithini nina bahlobo othi unamafutha enkosazana ngicela sithathele naye. Mina naye ilone I can come. Ngifuna nje asithathele nje cha. That's all. And I wanna badlale ngisho ukuthi bafethu ungakhuluma into bese ukhuluma into wafu. No, you can come through guys, it's fine. Akhuluma into bese usho into wafu. It doesn't work like that. Yabo. It doesn't work like that. Nalokuthi ke abantu esikhathini ke samanje baningi bahlale bethi now umkhome right now umkhome now mangithanda ngathatha amafutha omkhome right now I'm not talking ukuthi ini nani ungangitsheli ngoba nezitolo nocisa benu nakho right fucking now manje not next week manje right now mkhome lo a fucking whale. Yay. Ngeke ukusiqambela amanga. Hayi mina I'm a water child. Hayi mina from the waters. Bafethu. Vele ukuthi angihleke. Tell right now. Let me book. Right now, not next week. Now, the fucking whale. Let me accept this person. See? Right now. Yebo. Yebo. Ngona ukhona Ninjani wema? ngiphila unjani? Hayi siphilile mama, singeza kuwe. Eh. Ewe.
Abakahle? Ngisekapa. Hayi izinto ezincinci eza. Uyawubona umkhome nawo live everybody can see, ne? Manje amafutha enkosazana usiwalanda nini eh? Amafutha enkosazana. Nayo phela ngifuna umuntu ozothi nayo inkosazana bese asithathele amafutha please. Nayi inkosazana. Ya gogo, ukhala ngani ugogo? Amakati ekhala ngobisi. Hayi ngicela indaba zami. Ucinga indaba zakho? Okay. Ndiyakuva wegogo. Nangu ugogo wemadoda ekhaya. Uthi ucinga indaba zakhe. Ufuna ukulandelela isimo sikamoya, yabo? Ngihambi ngedwa. Wegogo, lento ozama ukuyibuza yaso. Uzama ukubuza isimo into ozama ukuyibuza, uzama ukubuza isimo sento ukuthi ke kahle lelo daba lakho ukushodela kwesimo sezimali. Wena gogo uyahola namhlanje kusasimali ayikho. Wena gogo isimo sezinto zakho nani? Wena ubuza into ehamba nesimo somndeni nani? Kahle wena gogo into ekuphazamisa kakhulu isimo somsamo. Yabo? Yona into ozama ukuyibuza. Yabo? Ugogo ngoba engena manje uthintwa yilento into embuzayo ufuna ukuthinta indaba ezihamba nani nomsamo wakhe. Ngenhlanhla leyo gogo ngihamba ngihleli namaXhosa namhlanje ngihamba ngedwa. Mkhulu. So bazayi-understand lo nto othetha ngayo, yabo? So the reason why ebuza pha ugogo ufuna ukubonelelwa bahlobami. Ufuna ukubonelelwa ngesimo sokuba kutheni izinto zavele zamnyama nje out of the blue. Yayiva ke lona. That is the reason why ugogo nginile. Lalela gogo, mina mangithi ngiyezwa ngingahamba gogo ngifike kwisimo sento esingahamba sikhulume ngesimo sokuthi wena gogo uke wazwana nomuntu othize. Ebese wabona ngathi impilo yakho iya ngokuya phambili nani Yaqhawuka kusini. bese kwaba khona isimo sezinto ezivukayo ezomona ngaphakathi kweni nezingxabana mpikisana ekuyisimo sezinto ezahamba zamosha into yakho nento eyinhlanhla ngaphezulu kwempilo yakho gogo. Mkhulu. Mamela. Andive banthini? Mamela mkhulu. Unolisizi. Ugogo unosizi kakhulu. Namanje ufikelwe inyembezi ngathi angakhaya. Because kunesimo sezinto ezibone ngathi ziphunyuka phaya esandleni sakhe. Yayibona leyo. Eyona into eshaya ke isalika sami la. Hayi kunjalo mkhulu. Hayi ngizolokho ngibaveza. I'm very proud of my people mina. These are my people. Ungasabi. My people anginangxaki nokuma ngeke ngibafihle sekubafihle too much. It's time now abantu baziwe because at the end of the day nabo banezindlela zabo kumele bayihambe. Everyone has got their own journey. Uyabona? Yes. Everyone une journey yakhe, wonke umuntu unezinto zakhe esibhekene naye. Uyabona? Gogo into ozama ukuyithola wena gogo awuthola ilapha elimhlophe yaso. Hamba uthola ilapha elimhlophe bese uhamba ungena ebaleni ne. Ungena ebaleni gogo bese ungiqhumisela isimo sezibani yaso. Ebese ukhuluma nesimo sezinyanya zakho na gogo. Gogo kahle kunento ezinkalazo evelayo ngaphezulu kwempilo yakho ekuyisimo sento yasekhaya kokwena kubanthini. Gogo. Yeah. Awuke wenze lokho nje because kahle you are looking for healing. Yona into ezamayo. Ungene lapho kuyibhayo ne. Ungene kwibhayo there's a number lapho ufike ubhale lapho on WhatsApp. Bazokuphendula lapha basekhaya. Bazokuphendula nani, they're going to help you. Look kunento ibhaliwe lapha nethi 3-day cleanse is going to help you a lot ne. And once you've engaged and once you've done your things, come back and engage with me live again. It's free. I mean, whenever I'm doing my things now on social media, it's always free ne. And then we'll take it from there. And we'll take it as a catch-up session so to see what's happening and we'll know where you are. Okay? Okay. Number 1 ikesalika sam. Niphile njalo niyaso. Danko. Yebo. Ake ngihambe ke mina. Sawuqhubeka. Injalo ayijiki. Injalo ayijiki. Ake ngihambe ngisaya ngalapha. Right? Lungile. Hlezi ngithi mina if you say you've got it, do it.
If you've got it, prove it. It's simple, ne? It's that simple. If you don't have it, shut up. Ngoba kunabantu who really have it, but they don't know who to speak to who's got it. Uyayizwa leyo nto? Uyangizwa ukuthi ngithini? Noma hey mhlobo wami. Relax. Relax uzoba mandi. Right. Yebo mani njani? Hayi ke akangeni. Sengiyongena emanzini ke bafethu. Athi ngiyongena. Ngibe ngithi ngiyakuthatha hloniphile hayi. Ngathi ushawe network. Ake singeneke thina emanzini. Danko. Yebo baba. Niphile njalo Nyeso. Tada.